osalo uqhele nje sigcaweni kuzosina konitsha bayakhona ukuzana bakhala Siyamuhla sifake ehlathini koMahatiya. Nomsonto nomswayini. Kushusha inhliziyo zendabelu. Ngiyakhulela kunina amakhehla amadala. Nansi inkomo yomcimbi wenu kaMemulo. Le socela ngayo inkosazana yombuso emele yena le siyacela kube lo mcimbi uphathwe izandla zenu bese abeze ngempi nina niphake yasezulwini ngoba inamandla aphezulu yasemhlabeni nichithe zonke izitha ulethe izinto ezinhle ulethe ukukhala mhlangane nani bosembafuthi ngokuthi la masese kujuluka njengesibungu siyakhuleka ke amaphahla amahle ube konke kube mhlongo no baba small portion no King Willie no manyusi iyathinyela iyahlamba engafelanga kubona hayi ngoba ngabathanda senothintana nina nodwa ngoba niyazana niyazalana sengimi nanti lena nganokha siyacela ke kubona abamemezayo kube kufanele lo mntwana amule savuma nathi nansi
Siyacela ke kube sibusise ukukhanya. Sengikhulumile ngani makhehla sengimkhombisile nazi inkomo zenu. Siphela kamavi azofika. Yini niwahlangabeze ngekukhulu lasezulwini. Ngoba amavi asemhlabeni akanawo amandla adlula amavi asezulwini. Noletha amaviyo nasezulwini. Anqoba amaviyo azobe zengobubi. Ngoba lokho sikwenzeka sikwenza thina ngobuhle. Cela nihlanganeke mathonga amahle. Umsebenzi wenu wenza ube muhle. Nina kwabiyela kuthiwa yini nafundisa abantu inhlonipho. Ngiyacela kube wonke umuntu la ekhaya amukele kunina afunde inhlonipho ngoba nina kuthiwa nafundisa abantu inhlonipho. Abantu asebela ngaphakathi bonke sicela bahloniphane bathandane. Hlala phezulu kwayo mfana. It's you.
How much the fish are them guys? Niggas in corn. Niggas in corn.
Oh, imam qala qeda ubaba bese. Bese siyawehlisa. Ubona kahle ukuthi wenzeni enkomeni. Ulehle. Obuthi yakhona ngithi yabona intali. Hayi sengilungile manje. Awubambe bafo lapho udirect kufanele wehle ngana lapho ezansi Here's the phone. Ayiphezulu kakhulu kodwa laba mfowethu. Ngala yeke
kade sefuleni njengoba nje kufuneka kade sogeza ucaca siphelezele umsolo okhanyile. Sifike siqale sathuka inhlamba sisendleleni yakhona emfuleni, sasafika emfuleni sakhula sageza sasesiyabuya. Yebo sihambe sicula indlela yonke sasazongena. I
Fill my heart and touch my soul. Vele chawe luvalo. Wangithanda ngenanto. Kade sisefuleni siyogeza ngathi sidinga umthamo soyizi sonke lonke. Kade siyogeza emfuleni sesobuya-ke emini sivunule isami sesicabile. Sanibona igama lami kuKhanyingwa Kabiyela. Ikabiyela la ekhaya kunomcimbi kaMemory. Liyophelela kuwe injabulo yansuku zonke my sweet darling. Sandwa sami, wosa my love, wosa my love. Bambol wami, wosa my love, wosa my love. Sandwa sami, wosa my love, wosa my love. Bambol Mhlanje December. wosa my love. Sengihamba amakilomita mino, sengihamba amakilomita mino. Efika bengisula ngifuna wena, phela wena imfudumalo yami yemnyo. Imizwa yami yakhuluma masibukana, ivele ithi dalisondela ngithi manqa. Ufika empilweni yami ilanga lisahwalala, buka manje sekuyakanya Ekhaya Kabiyela hlangana nomcimbi wokukhanya Biyela nombuso Biyela bamuluso bakwabo noma wabo. Waqala ngolesine saqasa umsebenzi nomkhonto wakhe uMsisi omncane naSintasa womkhonto. Izolo babulala namhlanje kusenike savuka saya emfuleni ngoba besigcwele umcaso sokudlala incawu ngosiko lwesizwe sesolindayo manje ukuthi injabulo yansuku zonke my sweet darling. Sandwa sami, wosa my love, wosa my love. Bambol wami. Namhlanje sila ekhaya Kabiyela ngoba kaNombuso owenzelwa umemulo aphinde azombeswa nasemzini baka Wosa my love, sandwa sami, wosa my love, wosa my love. Bambol wami, wosa my love, wosa my love. Sandwa sami, wosa my love, wosa my love. Bambol wami, wosa my love, wosa my love. Mbiwani. So usiswami lo namhlanje ngiyacabanga ukuthi naye ungifulela indlela
Ngiyathemba ukuthi nami sengizolandela njengoba sephumelela. Okay, sesizohamba manje siyogqoka njengoba sikahle kanje. Sesizohamba siyobhinca idwaba, sihambe siyosina, siphinde futhi sigide. Mina uzobe emhola-ke egideni. So njengoba nje usezongihlanganiswa nomyeni uSibari uBambewale. Sanibonani. Namhlanje usuku lami olukhulu enkade ngangikufisa ngilindele. Lo mcimbi uqale izolo bangafuna abangabewani uqala izolo umcimbi lo abazali bethu basikhulisa sinodadewethu unokukhanya base kwahlanganiswa ke nomembeso wami uzofika abantu bakambewani abasuke eHarding bezokwembesa noma sebebelethi ke yibona sokuthi uthanda ukungiphatha kancane kodwa ke ngiyathemba ukuthi konke kuzohamba kahle. Njengoba ngibona nginjena ngingcolile kade sihambile semfuleni sogeza safika emfuleni saphosa ishumi ngamasuphosa ishumi ke emfuleni usuke lapho sewushiya ibhadi ke lapho masuyabuka senisuka emfuleni namantombazane nibuye buya senicula ke lapho nifike nimesangweni shawunomoyi bese niyangena nimehla kwesibaya Nisuke lapho masenendlini usiko lethu ke thina vele samaZulu uhlanganise njengoba mina ngiyiNazaretha namhlanje kuzophinde kube umhlanganiso sekuzongabona nje kuzobungena inkonzo kuba uvuka nathi bekusuka lapho sisuke sesigcawini mesibuye esigcawini sobe sesetendeni ke bese suke etendeni sobe sesejuphuza kuzobe sekukhona no DJ ke lapho usuku nje hayi lisazobaluleka kakhulu sazoro lo seduze bami uzima Mathophi sisuka kude kakhulu naye ngakho nje ngilanga ngifisa ukuthi sihlangane ngosuku lakhe Ma,